Yo, Mzansi, I wonder who's gonna cry on this episode. Umuntu wa mina, mina ngifuna umuntu wa mina. Angidlali kanjalo noma ngabe senithandane 10 years, noma ngabe ninofindo bopha wamanga. Mawuthi wena unesandla kule relationship, or unamanga or unobufebe, iphenti liyaqeka or ianda iyaqathaka isiphelelwa amalastiki. Mina la ngiyakwenza ukuthi uyithunga uyicrochet le bag i-under siyibeke la uvale ngqi. It's your boy uKing Ginger uCream Dala Cream intwana nje yaseKing Indlovu bafethu, and welcome to Angisakufuni. It's Bibili King abahlukane ngwanasisi. Hey yo, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream bathi mtimanje umabuyo ubamboluyo uhlasa. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey, what made you go to Why the It's about that time, we back at it mntanami. Hey, akudlalwa la. Ngikulande kasi ngikulethe ngaphansi komthunzi welanga ukuthi uzotshela nje umphi wakho ukuthi awusamfuni. Guys, I urge you, ungalokhu uhleli noma ulokhu ubekezela ubone ukuthi fucking shit nje we relationship. Into mayibheda iyabheda. Ungalokhu uthi 1 + 1 = something. Bad is bad, wrong. King Ginger, uCream Dala Cream, intwana yaseKings bafethu. My brother ubhalile uthi kumina King Ginger, I need your help. Awuthi ngisiza story sakho uthi sithini. Mama, awusondele ngapha bafethu, awuhlale la. Khona, khamba kanjani bafethu? Sawubona ba. Sure. Yeah. Mfethu, ngani ngiyakufanisa? Awuyena yini? Hayi awuyena. Hayi bengithi omunye angiboni ukuthi angazi. Showcase. Kwenzakalani ubani igama and usitshele nje mfethu ukuthi kwenzakalani? Igama lami ngunjabulo ngakamdaka bafu ngiphuma eNkomazi ngihlala la Hillbrow. So nginenkinga la ngithola umuntu this January late. We met at Southgate. Sure. Sabamnandi umuntu grand yabona focused yabona ukuthi ngingakhona ukuphilisana naye sajola nomuntu wami. So last week I was with my other guy right here. That guy wangitshela ukuthi there's someone he knows ohlala Orange Farm. Showcase. Then after angitshela ukuthi kunomuntu ohlala Orange Farm ngakhuluma naye lo yamjita salinka yabona because besinatha sonke yeah salinka satsha njengamajitho yazi khamba njani mojo yabona awuyazi kunomuntu la yeah so wangitshela lo yamjita ukuthi umuntu ngamtshela ngomkhomba umuntu wami yabo because bese sicoca we deep in the conversation. Then mangimkhomba umuntu wami lo yamjita wangitshela ukuthi hayi kwenza kanje lo mntwana yagange eceleni. You understand? And makangitshela ngalama date nami ngiya correspond ukuthi umuntu wami ilama date ongitshela ukuthi ubusy ngawo uphume nabangani yakhe. Sure. Yeah. So it's something like that but wami. So manje awusamncane vele. Sekuphelile. Ifilisa kanjani le nto abekayithuna kuwena akuqambela amanga olalwanga? Kona kubuhlungu bafo njengomuntu ebengimthemba. Hayi kubuhlungu kakhulu but lezinye izinto yabo zenzeka for a reason, so kumele ngimekele vele. So wena mhlawumbe as kukanje usubona vele ukuthi akasekho esithombeni ukhona yini nomunye umuntu mhlawumbe o data naye manje? Hayi kwamanje akekho mara umuntu uzotholakala o right for mina ngeke Sure. Yeah. Ufuna ukuthini kulomntwana vandag? Ngifuna ukumtshela ukuthi ngimthandile siphilisanile kodwa sekuphelile manje. Yeah, ilo nto nje ngifuna ukumtshela yona. Ibrahim le welcome. Yeah. Welcome uthi kwena mawuqeda kumlahla yena ngamgaya R50 ukuthi agibele itaxi ePre ashone Orange Farm. Hayi King. Or wena ubuyele naye ngemova nomdropa eOrange Farm. Ngamnika u50 ayi ubarishela. Hayi uba 50 Orange Farm uzogibele ePre. Akusinkinga le. Yeah.
Yeah. welcome ehlisa lo mntwana la emotweni yasekhaya. Yeah. So wena my brother mfethu uyakudlala kahle kahle lo mntwana ukwenza ibhari. Ungenza ibharo, clear ungenza ibharo. Because makafika kimi umuntu nje o-sweet talker yabo and Kuyashesha. yeah, umanipulative nokumbona umanipulative. So ukuvakashela kangaki ngayi Hillside? Since umuntu obusy once a month. Umuntu obusy kakhulu nami ngala vele ngibusy yabona. Oh yeah. Nesibhizi sobabili. Umlahlelana nithi no. Sister unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila ubani igama? Ngominenhle. Minenhle. Minenhle sihleli nobhuti la uyamaza ngithi. Ngiyamazi. Yes. Uyasitshela the way ngithanda kamnandi ngakhona na the way imphethe soft ngakhona. Wena ungathi nje uyithanda why? He's caring like and who affectionate and ngathini ziningi izinto engingazisho uyanginakekela uyangithanda uyangibonisa uthando uyangicheck uyangisupport namaphupho wami like he's been there actually. He's been there. No power to that. So wena vice versa wena ungasho ukuthi you have been there for him. How angisizandla ziyagezana. Yeah. So nje nami ngingasho ukuthi I've been there for yena ngiyamsupport ne career yakhe njengoba nje namhlanje ashila asizoba ale interview ngizileke namhlanje bomuntu wami ngiyamthanda ubaby ngizomsupport ku interview yakhe njengoba asho ukuthi nje ufuna nokuthi ama followers wakhe angazi. So ngasho ukuthi ngiyamsupport. Also kule interview vele bethe ufuna ama followers akhe akubona. Yebo bese ufuna nje ukuthi ngibone abalandi because uyacula nokucula ubaby yabo so ngiyacabanga ukuthi zele lokho vele ukuthi hayi bangibone. Sure. Yebo. Yeah, no power. So umculo wakhe likhona iculo akakubhalela ukhona ubuso umpalelile ni track. Yeah, actually. Ngidropele a few bars mfethu. Naye abe mnandi because uyawuthanda umculo wakhe uyambona uyifan uyawuthanda umculo wakhe ne. Kakhulu mina ngibe ifan yakhe yokuqala ubaby angithi ngi number 1 fan yakhe ngoba siyathandana. Yeah. Yebo. Khona ufisa ukudropa noma ugrand. Ngimnandi energy yami. Energy yakhe okay. Kunento afuna ukukutshela yona ke ubhuti energy yakhe la ikhona. Hawu seseshada yini baby? Awumlalela sibili. Sayithanda njalo. Umdropele lamabhazi. Alright. Yeah. Minenhle. Yeah. Okay. Ngikukhuluma. Minenhle. Ngiyazi sithandene, uyazi ngiyakuthanda. Uyawazi lokho ne. Ngiyakwazi lo ngithanda ngiyakuthanda. Kodwa sekufike la angisho uyazi ukuthi yonke into iyaphela. Iyaphela. Uyawazi lokho. Iyaphela. Into engichazayo ukuthi ukuhlanganisa mina nawe yabona. Ngiyagcina namuhla reason being I found out that uyangijolela and uyalazi iqiniso nawe uyakwazi lokho. I've seen your actions lately. Mana ngikhuluma. I've seen your action ungikhombisile ukuthi awusekho kimi khona umuntu omtholile so ngithi mina qhubeka nomuntu wakho nami ngizoqhubeka nempilo yami. Olokho nje. Yima. Ngimhethile. Ngimhethile? Ubani futhi wena ungena indaba zethu? Kanti asikho ke interview yini lana? I-interview. Yeah, kujinja la uze ngami ngani. Yeah. Uze ngami. Sizokhuluma ngomjolo wethu lana. No uzokutshela ukuthi akasakufuni. Awusangifuni? Ubona uyajola uyazi ukuthi uyajola ekhasi. Mawungishela kwakune interview. Yeke interview wena khathi ngikushela abengazi ukuthi angijolela ngiyalo sengiyazi ukuthi angijolela ngani. Yeah. And lo nto yamhetha. Uhethwa ukuthi ngiyakujolela? Ngijola nobani? Hawu ekhasi lakho. Kwaziwa nguwe lokho. Ekhasi lakho. Lokho kwaziwa nguwe. Ungichazela yona. Ungitshela ukuthi ahlahla wena usuthola abangcono kunami. Bheka. Ngoba uyayibona ukuthi uyaphumelela usuyangishiya mina. Unje namhlanje wena usuyangishiya. Hawu nje nguwe. Nje chaza ukuthini? Ungisupporta yini? Ungisupporta khambulala nabanye abafana support le. Yeah. Uyibiza ngesupport le yonto. Uyakwazi lokho yebo. Ngitshela nobani? Angazi umuntu wakho angidingi nokumazi kweni nobabili. Mina ngikwazi ukuthi wena uyangifebela. Ngikufebela njenganini? Ngeke ngakufebela mina. Minenhle yekela ukudlala i-victim. Yeah. I know you. Yekela ukuzenza i-victim la. Uyazi ukuthi wenzeni. Why manje usu-actor ngathi kumbe njani? Angisaze ngakutshela nawe uyakwazi lokho nje ayingibesisho ukuthi uzoba nabantwana ashade. Bra, bengifisa leyo nto. Kodwa your actions say otherwise. Ngiyayizwa lento echazayo. Uyayibona futhi. Ngiyayibona ukuthi usethola abangcono. Kanti wayithanda ukuzenza i-victim. Yini inkinga yakho? Why izenza i-victim? Uyayibona into engifaka kuyona? Ungenaphi utshintsha?
Wena umbizeleni. Ngimbizele ukuthi Ufuna azongisiza ukuthi angisakufuni. Letha ke lo muntu engitshola naye. Ngizohlwana nami umlethe. Waziwa nguwa ngidingi mina empilweni Phela yami. kahlale Orange Farm lo. Angihlali Orange Farm. Shuthu yena wasangifuna wangengitshela ukuthi awusangifuni. Sungazongiletha kuma interview Yebo, ukisa ngapho ukuzenza uzongifakela i-victim. amabhadu, ngifela amabhadu uzongilahla. Yebo, ukuzenza yekela ukuzenza Yolahlwa i-victim yimini. Yolahlwa yimina Umsebenze lokho akukho lokho. Akukho lokho ntombazana. Akukho lokho. Una kuyenzeka namuhla ngiyakulahla angisakufuni mina. amabhadi. Utohlana amabhadi akho phela. Naye mina ngilahla. Lokho angikwazi angingenelani nako mina angisakufuni. Awusangifuni? Yebo. Yeah. Angisakufuni. Angisangifuni. Angisakufuni. Awusangithandi? Yeah. Minenhle. Uthini? Ngithi angisakufuni. Ngithi angisakufuni. Ngaliphi? Ngiyakutshela ukuthi uyangifebela musa. Awazi Ngubani? lo. Ha? Ekhasi lakho. Mlethe. Asibazi phela abafana. Immediately mawuzothi ngiyajola kumele ube neproof. Nginayo iproof, Let's proof yakho. nginayo iproof. It was for me. Wena uyawazi into obenza nguwe muntu. Mina ngiyayazi lento. Lately ushintshile. How? Mina nguwena bengizothatha lo 50 rand uzokwazi ukufika ngo 50 rand Orange Farm because mawusuka Awuzofika, la my brother. kuzomela ugibele uye eBree. No 20 rands right. Ugibele U20 rand ngizowenzani? ngithi uzofika ngo 50 rand yes or no? Ngike no 20. 100 rand namhlanje usethi u20 rand uzongifikisa. Ngike no 20 rand udeserve yena musa. U20. Udeserve 20 lo muntu bra wami. Tshela nobani uyangilahla ubukisa ngami emphakathini ufuna wonke umuntu angibone. Sis yekela ukuzenza ivictim ne. Amnike phethi imali Yekela 100 rand. Akahambi u50 rand 100 rand emnini. Okay. 50 rand right 50 siyabonga. Muzohamba. Uzogibela ngani? Hey ungafuni isole. Ungafuni isole wena. Ungafuni isole mina. Ungafuni isole. Uyangitelela uyangilahla ngoba namhlanje uyaphumelela. Thatha 50 rand. Hamba. Ngizowenzani mina u50 rand? Hamba e-Orange Farm kulomjitha wakho le-Orange Farm. Uzogibela ngawo. Hamba kulomjitha wakho e-Orange Farm. Ngithatha le mali uzongihambisa. Uzowokha. Uzongihambisa. Uzowokha. Angithi uyalwa. Uzowokha. Angilwi ngiyamthanda. Asambe bisingayilungisa. Angihambi nawe mina. Ayikho into ezolunga. Mnika 100 rand because All right 50. uyazi 100 uzofika kanjani? Lento lena. Akuthi into ezolunga. Bisingayilungisa. Akunalutho ezolunga. Khohlwa ukulungisa ukulungiswana. Baby Phelile angisakufuni. Awusangifuni? Yebo. Awusangifuni? Lamagama kahlala enhloko yakho. Awusangithandi? Yebo. Wathi sizohlwanisa ukufa sengifile. Naku ukufa lokhu phela. Ukufa kwenzeka la. Ngishonile. Angazi. Shose ngiyisipoko mina. Shothi ngiyisipoko mina. Buka bakune 100 rand. Utawuhamba hamba phela uyidla nalomjitha wakho le. Hawu. 100 rand. Yebo. Uyogibela ungathi uyiphiwe mina. Ngizokulahla uma ungayi-edenye. Eda. Hawu uyambona lo muntu uyambona lo muntu. Uyambona lo muntu. Isukulahlwa kwakho. Hawu. Kahle mina sengiyakuthenga ukuthi uhambe. Ngiyamthanda lo mfana lo. Thatha imali sesuhambe. Thatha imali uhambe ungangisi imali. Ngimazi. Ukuthi ungazi inqunu ungazi ngenze njani akusebenzi lokho la ngisakufuni mina. Awusangifuni? Yebo. Ubukisa ngami. Angibukisi ngawe wena ubukisa ngami. Uzenza i-victim. Ngiyamthanda. Manje ufuna ngikhale ubhaliwe nje ebusweni bakho ukuthi Ngiyamthanda inkinga. Hamba uthandana nomjitha wakho le-Orange Farm. Hamba uthandana nomjitha wakho le-Orange Farm. Ngiyamthanda. Hawa. Ngicela umncane. Hawa. Ungasondeli ungangithinti minenhle ungangithinti. Hawa hamba la. Eish. How? Bro wami. Eish. How? Yeah, bantu besifazane. Shi. Endenze kahle icontroller dog. Bekumele. Yeah. Bengana option. No option. Yeah. This is the right option. Yeah. Hayi ngiyabonga bhuti wami. Phathe kahle. You behaved. Yeah. Ngoba bekafuna ukukuprovoke. Uyabona ukuthi ngigcine manje eish. Hayi ukuhle ukuthi usohambi